Yazi ubaba enye into engiphatha kabi ngaye, ungibizele amakhamera ekunoba abize abakhongi abamkhongile ekuqaleni. Akwazi ukuthi angibizele amakhamera azongihlambalaza, akhulume ukuthi mina ngafihla ingane. Kube ubiza abakhongi bakhe kwasekuqaleni nje bakhuluma lento, uyakhulunywa yaphela. Wonke-ke manje umuntu sekufanele abuke mina ukuthi mina ngumuntu omubi wafihla ingane, udelela ngisho abantu basekhaya ukuthi bayizigebengu. Ayingiphathi kahle lento le ayenzayo. Nami ngiphatheke kabi. Ngiphatheke kabi ngize nje ngibiza abamakhamera ngoba ngeke ngazama ukukhuluma nawe Ubabiza endlini. kanjani? Ubabiza kanjani? Ngoba kwasekuqaleni kwakufanele kuhlale phansi umndeni, hayi ukuthi ungibizele amakhamera. Wonke umuntu usezobona Yilento mina. yokuthi ngithe ngikhuluma nawe la endlini wangibhokela ngolaka. So mina ngifuna usizo. Yingakho ngibiza abantu bamakhamera ukuthi bezongisiza ukuze nanabantu bebone ukuthi unjani. Ngoba phela lento oyenzile iyonakele kakhulu. Ukungcola nje okubi kabi. Njengamanje ngibuka umphakathi wonke. Ngizobuka umphakathi wonke ngenxa yakho. Ubungabizi ingane abakhongi bakho abakhongile kwasekuqaleni. Njengoba nami nje bengibuka abantu nawe bayakubuka. Vele kufanele besibuka ngithi wena owenza ukuthi basibuke ufihla ingane. Angifihlanga mina ingane, ngangithi ekhaya mhlawumbe kukhulunyiwe nabakhongi bakho. Manje wena ubona ukuthi isinqumo esi-right ukuthi uzongibizela ku-TV. Mina ngokudideka kwami emqondweni nangokuhlukumezeka yikho okwenza ukuthi ngibize abantu bamakhamera. Awukwazi ukuthi iy'ndaba zethu uyozizwa ngomngani wami. Kodwa manje Ohlangana naye eThekwini, futhi nijwayele vele ukubonana eThekwini. Imini isilima. kodwa manje Imini isilima. ngizwa ngomngani wakho kodwa into Imina eyiqiniso. isilima. Imini isilima la. We mama ungangiphathela umoya. Ungalingi ungiphathela umoya. Ngiyindoda la Imini ekhaya. isilima la. Ngiyindoda kodwa la ekhaya. Uyohlangana nomngani wami eThekwini. Uyangikhomba. Imini isilima. Imini Uyangikhomba. isilima. Nangu umuntu emzini Imini wami lo. isilima. Uyangikhomba manje. Imhlola yami. Uzohamba uzoya kini namhlanje. Angiyindawo. Uzohamba. Angiyindawo. Ngibabingelele-ke abathandi nabalandeli abakhulu boMzansi Podcast. Oqalayo ukungena kuleli page uMzansi Podcast lo, igama nguMzondile ngwakamsana. Ngibabingelele-ke abantu base-South Africa nomhlaba wonke. Bese ngithi Happy Women's Day. Ngiyabonga. La ekhaya sisekhaya kaNzimande, sibizwe ubhuti la, ubhuti uSipho, ubhuti Sipho kaNzimande. Usicelile njengomzansi podcast ukuthi ake size la ekhaya sizwe ukuthi udaba sibizele lona udaba lani. Bhuti Sipho sawubona. Sanibona njani? Hayi siyaphila bhuti. Mina igama nguMzwandile ngwakamsani, ngiqhamuka ngaphansi komzansi podcast. Njengoba usibhalelile-ke ukuthi ake size la ekhaya sizozwa udaba lwakho ukuthi ngabe ukhala ngani umzansi podcast ufisa ukusiza ngani. Bhuti ngocela-ke ubingelele ababukeli bami igama usuzobachazela-ke nodaba usibizele lona. Ngiyabonga. Yebo, bhuti nginibingelele ngoba usuchazile ngoSipho nguNzimande. Nginibhalelile la kuMzansi Broadcast ngoba nginenkinga la ethanda ukuthi ingiphazamise kakhulu. Lapha sengihlale nomama wala ekhaya iminyaka ewu5 sihleli la ekhaya. Kuyabe kuyaya ngithola indaba embi kabi nje engiphazamisayo umoya wami kabuhlungu kabi ukuthi ngoba ngihleli naye la ngamlobola ngenkomo eziyishumi. Angazi ukuthi akaseyona intombi ephelele kodwa ke ngayikhipha zali10. Kodwa manje sengiphazamiswa indaba yokuthi ngithola ukuthi lo muntu engihleli naye la unengane anayo ehlala kubo wayo. Lokho mina kangangaza ngitshele khona. Le ngane kuthiwa indala ngoba ilinganiselwe eminyakeni ethi ayibe u8. Ingane nje sikhule kakhulu. Ngizamile ukuthi ngithi ngiyambuza ngakho, ngabona ukuthi hayi ulwa nami. Ingakho sengize ngabona ukuthi hayi ake ngithola abazongisiza, ngathola uMzansi-ke broadcast nganibhalela ukuthi ake nifike lapha ekhaya kaNzimande. Nibone ukuthi ningangisiza kanjani kule ndaba ngoba kubi nje kumuncu endlini, kumuncu nje endlini ngoba ngithole le ndaba nje ngesonto eliphelile ukuthi unengane. Naye lo wayengitshela wamangala ukuthi hawu kanti akaze akutshela ukuthi khona ingane abanayo. Ngihleli nje kushuthi nenyoka mina endlini. Umuntu ongangitshelile indaba enkulu kangaka. So nje ingakho ngithe ake nginibhalele ngibone ukuthi ningangisiza kanjani ngale ndaba. Inkinga yami nje ilapho ukuthi
Nangu umuntu engihleli naye iminyaka isizinhlanu ngakhokha iy'nkomo ezilishumi zonke. Ngoba phela nganginganandaba ukuthi hhayi akaseyona intombi nto. Kodwa-ke ngoba ngangazi ukuthi akanangane, ngakhipha iy'nkomo ezilishumi. Kodwa manje mase kuqhamuke ukuthi unengane eneminyaka ewu-8 angangitshelile ngayo, isingiphatha kabi kakhulu-ke bhuti leyo. Kangangokuthi nje angifuni nakukhuluma naye nje, angifuni nakulala naye ekamereni, akwenzeki lutho nje bhuti. Yileyo nje indaba yami bhuti engicela ukuthi ke sibonisane ngayo ukuthi ngingayenza kanjani. Ngoba angifuni ekugcineni ngithathe iy'nqumo ey'zoba nzima. Mhlampe ngithuke sengiyamklinya la endlini. Hheyi, Yabo. hhayi bhuti kuyazwakala. Eyi bhuti ngizocela nje ngiqale ngibonge bhuti. Ngibonge indlela ohengilishe ngayo indlela. Indaba le. Ukuthi ukwazi ukuthi ubhalele uMzansi Podcast ukuthi kube yithina mhlawumbe sizokwazi ukuthi sifike mhlawumbe simcele umama sikhulume naye siyibuze ngoba wena ufuna ucela ukuchazeleka ngithi Yeah. ukuthi konke le emva kweminyaka emingaka uyenzelani into ebuhlungu. Kungani ey'thule nento engaka? Kuyazwakala futhi kuyazwakala. Kodwa yena ukhona-ke umama. Ukhona la endlini, ukhona endlini. Kodwa-ke othandweni lenu bengingenazo ngithi iy'nkinga until uze uthole le ndaba ngokuhlala. Hhayi iy'nkinga sinazo. Kufudumele nje ekhaya. Okay. Nayi nje indaba esiqhamuka manje izokwenza ikhaya libandeke impela nje. Kodwa ninabo-ke abantwana nina nobabili-ke? Sinayo oyedwa umntwana. Yeah. Unaba yena? Uneminyaka emithathu. Yeah. Suthi yena ingane yesibili le. Yeah. Yeah. Hayi, ngicabanga ukuthi ngicela simcele bandla sizwe la udaba lakho ukuthi uzosithatha asibekephi sizwe yena ukuthi uthini. Bengicela umcelele yena baba izinga lana bandla. Yeah, akeke umbheke la endlini. Ngiyabonga. Bathandi-ke boMzansi Podcast. Njengoba kade sicelile-ke ukuthi sicele ubhuti uSipho Nzimande asilandele umama wekhaya-ke. Usekwenzile-ke lokho. Nangu umama usesijoyinile. Mama. Yebo sanibona. Mama siyakubingelela-ke kuMzansi Podcast. Igama mina nguMzwandile Ngwamsani. Sibize ubaba-ke la ekhaya. Lo nihlala naye la ekhaya. Kwathi cela simvakashele la ekhaya ngoba kunodaba acela ukulithula la kuwena mama. Yebo. Ngiyabingelela. Hhayi baba. Yebo. Futhi ngicabanga ukuthi umama usefikile ukuthi Yeah. mhlampe-ke umchazele ukuthi njengoba esebona sesifike la ekhaya nje size ngani. Ngicela umchazele. Yeah. Ngoba bengimcelile-ke ukuthi nize la. Nginendaba la ethanda ukungiphazamisa. Umama lo wala ekhaya engihleli naye, sengihlale naye iminyaka emihlanu. Ngithola ukuthi ngoba ngihleli naye la mina ngamlobola ngazi ukuthi akanamntwana. Manje ngesonto eliphelile nje ngithola ukuthi unomntwana oneminyaka ewu-8 okhona ohlala kubo. Lo mntwana uhlala kubo. Angimazi mina lo mntwana. Mina nje ngimlobole saganana sahlala la ekhaya ngazi ukuthi akanamntwana. Manje nginenkinga nje embi ukuthi kungani ngampela angifihlela indaba engaka. Ngeke ngathi ngiyambuza-ke endlini. Wangibhokela ngolaka. Yikho lokho sekwenze ngathatha isinqumo sokuthi angithole abazongisiza ngoba ekugcineni sobambana ngezandla la endlini. Yilokho nje mina enginibizele khona ukuthi ningisize ngakho. Ngina naleyo nkinga nje yokuthi ngithole ukuthi unomntwana lo muntu oneminyaka ewu-8. Yini le emenze ebe nenhliziyo elikhulu kangaka ukuthi engifihlele indaba engaka. Bese ngakaze sifike ekuthenini angibuze ngendaba yengane. Nje kwashesha konke. Sathandana naye. Washeshe waya ekhaya. Kodwa nje bese ngazi sikhuluma indaba yengane, ingane nginayo. Kodwa ihlala kababayo nje since yabancane nje ayikaze ihlale nami ngenxa yokuthi kuney'ngane oyizala ingabi right mesuke ihleli noma wayo. Kufanele ihlale kababayo. Ingane yami nje ihlala kababayo nje since nje yazalwa ayikaze ize ihlale nami. And naye-ke umyeni wami besingakaze size sihlale phansi sikhulume kahle. Uqhamuke seyikhuluma nje ngolaka. Wangiphakamisela umoya. Into ebingidina kakhulu
akaze aze ahlale nami kahle phansi akhulume nami kahle. Ngizwa sethi uzwe ngomuntu. Ungibuza kanjani into ayizwe ngomuntu? Indaba angakhulumi Kufanele nami phela kahle. mina ngibuze wena ungathula nendaba engaka? Awukhulumanga kahle, wafika kumina nje usungiphakamisela umoya, usungibuza ngendaba yengane. Uma ngikubuza ukuthi ukuthathaphi lokho, Iminyaka emingaka kodwa wena ukuthatha uthule? kumuntu owumngani wami. Ukhuluma nomngani wami? Ukhuluma kanjani nomngani wami? Cha, awungiphendule ukuthi iminyaka emingaka uthuleleni nendaba engaka ngoba phela Cha, inkulu indaba. ngidinwa ukuthi indaba uyithatha kumngani wami. Ukhuluma kanjani umngani wami? Mamela-ke umngani wakho lo mina engikhulume naye yilo ngisho emtombeni ngisakushela ngikufuna owayevele umngani wakho. So masibonana edolobheni ungibuza ukuthi uyaphila u-right yini? Ngithi u-right. Uthi hawu wagcina nini ukuyobona ingane yakho leli? Ngithi ngithuswa yilokho ukuthi unengane mina. Uyabona ukuthi udlala ngami ungenza isilima kanjani ngihleli nawe? Angikwenzi isilima baba, angikwenzi isilima. Inkinga ngidinwe umngani. Mhlampe unomngani lo khona la niye nibonane khona nobabili. Seniqhamuka usuzongibuza ngengane, awukazi ungitshela ukuthi ubuhlangane nomngani wami nikhulume naye. Kodwa indaba sinengane phakathi. Ngineminyaka umngani wakho ngingamazi ngingamboni kodwa sihlanganile edolobheni sibuzana impilo. Naqhamuka senikhuluma ngengane. Wasefaka phela engane yena Naqhamuka wayengazi senikhuluma ukuthi ngengane. ungifihlela. Hayi. Kodwa wena phela oyinkinga Into ufihlela engicika kakhulu qhamuka sekunengane phakathi. Ngizothi na ukuthi mhlambe befuna ukuthi sihlukane kungene yena. Hhayi, ayikho into enjalo. Kuwukuthi phela yena ubebuza impilo, ubuza nengane. Wayengayitsheli ukuthi kwaye wena umngani wakho ungafihla indaba engaka. Hayi. Ungangitsheli le ndaba. Yabo nje into engicika ile yokuthi uzwe ngumngani wami. Akufanele ucike. Ile engicika ukuthi uzwe ngumngani wami. Akufanele ucike kuwena ofihle indaba enkulu kangaka. Akufanele ungitshele noma kuthiwa akaze sibuzane uyichaze indaba ukuthi nginomntwana njalo babe ngamthola kanje kanje. Ungangibuzanga. Ngangizobuza ukuthini? Ngazi ukuthi awunamntwana mina. Kwakumele ungibuze ukuthi nginayo yini ingane mase kuyimanje ngikuchazela. Awukwazi ukuqhamuka usungitshela ukuthi uzwe ngomngani wami ukuthi nginengane. Hayi. Ngizwile-ke ngayo umngani wakho. Kodwa ngithi ingane uyavuma ukuthi unayo. Yebo nginayo ingane. Pho uthulele neminyaka emingaka. Bungakazi ungibuze. Ngibuze ngivele ngibuza ingane. Phela mangathi siqala ukuthandana kwakumele ungibuze ukuthi nginayo yini ingane. Sihambe phezulu kwaleyo ndaba. Mangingasabuzanga-ke wena usasho ngani ukuthi kodwa phela baba yazi nginengane mina. Angisibonanga isidingo ngoba ungibuzanga. Oh. Nawe futhi awukazi ungitshela ukuthi unayo ingane ngaphandle noma una into esingakaze sifike kuyona leyo. Okusho nje ubungifihlele nje le ndaba bekoze kube nini? Ngoba agcine sekuvelile-ke kulungile. Cha. Bhuti. Mina nje angikho right ngale. Sorry bhuti. Ngicela ukungenelela la. Bhuti uthe konje umama ngithi wamlobola. Yebo. Kuthi kahle unkosikazi wakho. Unkosikazi wami. Futhi uma uthatha umuntu ezoba unkosikazi wakho angithi usukwazi yonke into ngaye. Yebo. Akufanele kube khona umuntu ofihlelwayo. Yebo. Ngoba lo muntu uyoba unkosikazi. Awukwazi ukufihla into enkulu kangaka ukuba nengane kodwa ufihlela umkhonyana wakho. Hayi impela nje hayi iyona engiphethe kabi kakhulu. Ngiyazi angibuzanga ukuthi unayo nengane. Kodwa ngikholwa baba ukuthi kufanele uzubuze. Naye kwakufanele ahlambuluke kumina mfowethu. Ngoba vele uzoba uwena ngithi. Ngikhombisa nje enye into engingayazi. Ingane yami bhuti njengoba ngisho ukuthi ayikhulelanga kumina. Ikhulele kababa wayo. Ngiyavuma sisayikhulelanga kuwena. Kodwa-ke ingane sisi ngoba wawusungena kumuntu wakho manje angithi kufanele angabi namfihlo lapha ngithi. Umtshele konke. Angithi uyabona manje lento isiqhamuka isiyanichatha. Angithi yena nje akalobolanga kumina. Walobola ekhaya. Ngitshela ukuthi lapha ekhaya beke bamtshela ukuthi nginayo ingane. Okusho ukuthi nabakini nabo bazigebengu ngoba phela nabo kwakufuna bechaza ukuthi uyazi yini ukuthi unomntwana lo muntu omlobo. Konje bhuti uthe wakhipha iy'nkomo eziwu-10. Zilishumi mfowethu iy'nkomo engayikhipha. Ngangazi ukuthi angitholanga vele iy'ntombi kodwa ngoba umuntu nje angazi ngane ngaye. Ngithi hhayi angikhiphe ezilishumi bajabulise ekhweni lami. Manje ukufanga doubt ukuthi unanengane. Ngangeke ngiyikhiphe iy'nkomo ezilishumi ube ngangazi ukuthi unengane. Emva kokuthola ukuthi inengane kukuphathe kanjani lokho baba yini ofisa ukuthi mhlawumbe sikwenzele kona manje? Kungiphethe kabi. Mhlawumbe ufisa ukuthi kwenzekeni usisi enze njani? Ngifuna ahamba kubo. Mina bese ngizoza kubo ngifuna babuyise iy'nkomo zami noma embili. Ngifuna yiphunguke phela ngoba manje inkinga le. Yena naye ehamba ake ngishayise ngomoya ngoba angiyizwa kahle le ndaba. Ngicabanga ukuthi uyamuzwa ubaba lana. Akaxabani nawe. Hhayi ukuthi nithini. Kodwa mhlawumbe ubefisa angithi uthi wena akakulotsholwanga kuwena. Uyasho ukuthi bamkhiphise iy'nkomo ezilishumi.
bemkhiphisa iy'nkomo ezilishumi nje, wayazi ukuthi okay awuyona intombi, kodwa wayengayazi indaba yengane ukuthi unanengane. Uyacela-ke ukuthi uye ekhaya lakho, ufike ekhaya ubacele ukuthi umkhwenyana uyakhala, uthi wakhishiswa iy'nkomo ezilishumi, becela ey'mbili y'buye. Nginamanga futhi. Usho kahle impela mfowethu, usho kahle impela. Ucela iy'nkomo zakhe ey'mbili zibuye. Anihlukani, akwenzeki lutho, cha engathi ukhala ukuthi wabanjwa inkunzi emini. Yebo, ngibanjiwe inkunzi futhi ngingajabula ukuthi kube khona engihlawulwa ngakho, ngoba nabo abasekhweni lami ngibabona beyigebengu ukuthi bengayichazi indaba ukuthi lo muntu uyamazi ukuthi unengane na. Bavele bethathe nje iy'nkomo zami ey'ngaka. Ngifisa ahambe khona namhlanje, ngoba lento angifuni ukuthi ilokhu ishona le nale, ahambe abachazele. Kodwa-ke bengicela futhi lokho ukuthi mhlawumbe singabe bese sesithi namhlanje ngathi siyamxosha, ngoba la ngicabanga ukuthi angithi sisamthuma. Yebo. Siyamthuma kubo. Ayinkinga mfowethu, inkinga nje Siyamthuma kubo. akuvumi nokuthi nje ngimbheke nje kule y'nsuku, akuvumi. Wakudla athi uyakupheka, akuvumi ngikudla. Kodwa-ke sisi ungathini wena mhlawumbe ukuyixolisela-ke babuye ekhaya, ngoba phela wena sisi nawe ngicathi waba nephutha lana. Akufanele uyikhulume indaba ukuthi hayibo ngake ngathola umntwana baba lapha endaweni kanje, kodwa wagcina lapho. Ubaba wengane ngathi anisabonani naye. Usakhona kodwa? Ukhona, uyaphila. Uyaphila. Kodwa nje asibonani, asikhulumi. Ingane iyeza kodwa kini? Ihlala khona nje. Uma ngabe ila ekhaya ayiphili, isekhaya. Ngihlala ngokungaphili isekhaya. Hayi bhuti, Yebo. wena uma uthi kusisi ngicela ahambe kwanamhlanje. Ngicela ahambe aye kubo, afike abatshele ukuthi kuvela indaba yengane, ngifuna iy'nkomo zami ey'mbili y'buye. Angizokwazi ukugoduka ngekhaya. Wena ekhaya wathumela abantu ukuthi bekhaya beyongilobola. Uma sengibuyela ekhaya kuzothiwani ekhaya? Kuzothiwani ekhaya? Beyotshelwe mina. Awukwazi phela ungigolozela, Beyotshelwe ngitshela yimina. ukuthi ngicela uhambe. Hamba wena ufuna iy'nkomo zakho, ngeke ngikwazi mina ekhaya. Mina angithi leyo nto niyikhulumile nayiqeda nabantu basekhaya. Angikwazi mina ukuthi ngihambe futhi ngekhaya ngiyobatshela leyo nto. Ngicela uyoyifunela wena iy'nkomo zakho. Noma uzoyikhipha wena iy'nkomo zakho. Angiyenzi leyo nto, ngeke ngize ngikwazi ekhaya mina ngifuna iy'nkomo zakho. Hhayi mina kodwa-ke iy'nkomo ngiyayicela. Angiyenzi uhambile. Angihambi la kukwami, angiyindawo. Angihambi kukwami la. Uthi angithumele abantu beyoyifuna ekhaya kimi. Labo ubathumelile nasekuqaleni. Ngibe ngihleli nawe wena la endlini. Hambe uyofuna wena iy'nkomo zakho. Wena wathumela abantu ukuthi baye ekhaya. What if mhlawumbe angisayitholi iy'nkomo? Angazi-ke uma ungayitholi iy'nkomo zakho, kodwa mina ngitshela ukuthi nikhulumile naqeda yonke into nabantu basekhaya. Ngangazi nokuthi abakutshelanga lutho ukuthi mina nginengane. Ya kumanje mina bengisey'nhlelweni. Kufanele kusho wena kodwa sisi. Bengangibuzanga, asikaze sikhulume. Nami kumanje angazi noma unayo ingane eseceleni, akazazi angitshela. Kumanje mina ngisey'nhlelweni ngithi mhlampe kule minyakanyana ezayo ngizogidela. Angazi manje uma kwenzeka kanje. Kodwa manje uyanqaba futhi ukuya kini. Iyona into eyinkinga kakhulu. Kusho ukuthi iy'nkomo ngozoyikhipha. Angeke ngize ngiyikhiphe mina baba inkomo, angeke ngize ngiyikhiphe. Angiyi futhi ekhaya, wena ozoya ekhaya uyofuna iy'nkomo zakho. Uthi angithumele abantu bekhaya. Thumela abantu bekhaya. Mina angiyindawo kukwami la. Inkinga yami eyi-one, angikafuni nje ukuthi ngibe nawe kule y'nsuku. Angikathandi ngoba manje le nto ingiphethe kabi. Kwakudla uzokupheka ukudla wedwa, ngeke ngikudle. Yikho ngithi kungcono uma uhamba. Angisho ukuthi uzohamba forever, kulungiswe le ndaba, uyobuya ubuye. Ekhaya bazothi sengibuyela ekhaya, ube wangilobola. Cha phela uzofika usho sisi, angithi. Kuyachaza ukuthi uzofika usho ukuthi engathi ibhamukile indaba yengane. Angithi usho njalo. Kwabona kufuna futhi ubatshele ukuthi banephutha elibi ukuthi bengangitsheli ngengane. Ngoba kwakufuna uma kulotsholwa bachaze ukuthi unanomntwana wena. Ngikhiphe iy'nkomo zami nje kusho ukuthi ngirodiwe la. Ngibanjwe inkunzi emini. Ishumi ley'nkomo. Sisi angithi basakhona ekhaya. Yebo bakhona. Akekho kusazothiwa mhlawumbe akekho. Babekhona bonke kuzolotsholwa. Ufuna ubuyele khona-ke uyosho ukuthi uyakhala umkhwenyana angithi. Ngiyakhala impela. Hhayi ngiyanqaba kodwa ukuthi ngihambe, angiyindawo. Angihambi. Uthi angiyazi mina le nto uma ethi akahambi. Ngoba ngichaza ukuthi inkinga yami enkulu nje ukuhlala naye endlini kule y'nsuku. Okusho ukuthi ngizohamba ngiyolala kwenye indlu.
Ngigolozile. Mhlampe masingazama ukuyilungisa ngendaba yabakhongi ngeke ilunge. Nayo leyo ngiyayizwa bhuti. Solokhuza mhlampe baba sithi silanda abakhongi bakho kube yibona mhlampe abaya kamama bayokhuluma lolu daba mhlampe ngeyilunge maseyenza kanjalo. Ngiyayizwa kodwa into kumina engiphethe kabi kakhulu uyena umama ukuthi ngihlale naye isikhathi esingaka Kubona ayifihlela athule into nalento enje. angazi ukuthi lento engayilungisa kanjani kumina ukuthi inhliziyo yami Oh. iphinde ilunge ibe lento bese iyona ngoba sihleli kumnandi la ekhaya. Akunankinga. Kodwa manje wazongifihlela indaba engaka futhi engangibulala lo muntu. Futhi kahle kahle baba Umthembu. wena baba ufisa ukuthi ahamba ekhaya. Akethe Ithi ukuhamba. kulunga indaba kodwa ilunge ngasekhaya. Yebo. Ngoba nakho ukuhlawuleka kufanele ngihlawuleke. Ngoba ngibanjiwe inkunzi phela manje kumangisho. Kufanele ngihlawule ukuthi siyaxolisa mkhonyana ukungakutshela indaba engaka. Inhlawulo ngizoyicela nazo le zinkomo ezimbili zibuye. Kodwa nina ingane nobabili ngathi. Sinayo ingane nayo iminyaka emithathu. Yazi ubaba into engiphatha kabi ngaye ungibizele amakhamera ekunoba abiza abakhongi abamkhongile ekuqaleni. Akwazi ukuthi angibizele amakhamera azongihlambalaza akhuluma ukuthi mina ngafihla ingane. Kube ubiza abakhongi bakhe kwasekuqaleni nje bakhuluma lento uyakhulunywa yaphela. Wonke-ke manje umuntu sekufanele abuke mina ukuthi mina ngumuntu omubi wafihla ingane, udelela ngisho abantu basekhaya ukuthi bayizigebengu. Ayingiphathi kahle lento le ayenzayo. Nami ngiphatheke kabi. Ngiphatheke kabi ngize nje ngibiza abamakhamera ngoba ngeke ngazama ukukhuluma nawe. Ubabiza kanjani? Ubabiza kanjani ngoba kwasekuqaleni kwakufanele kuhlale phansi umndeni hayi ukuthi ungibizele amakhamera. Wonke umuntu usezobona. Ilento yokuthi ngithe ngikhuluma nawe la endlini wangibhokela ngolaka. So mina ngifuna usizo. Yingakho ngibiza abantu bamakhamera ukuthi bezongisiza ukuze nanabantu bebone ukuthi unjani ngoba phela lento oyenzile iyonakele kakhulu ukungcola nje okubi kabi. Njengamanje ngibuka umphakathi wonke. Ngizobuka umphakathi wonke ngenxa yakho. Ubungabiza ingane abakhongi bakho abakhongile kwasekuqaleni. Njengoba nami nje bengibuka abantu nawe bayakubuka. Vele kufanele besibuka ngithi wena owenza ukuthi basibuke ufihla ingane. Angifihlanga mina ingane ngangithi ekhaya mhlawumbe kukhulunyiwe nabakhongi bakho. Manje wena ubona ukuthi inqumo esiright ukuthi uzongibizela ku-TV. Mina ngokudideka kwami emqondweni nangokuhlukumezeka yikho okwenza ukuthi ngibize abantu bamakhamera. Futhi nje anginandaba nalokho ukuthi sibuka yizo ngoba nami khona abangihlekayo ukuthi le ndoda isihlala eminyaka emingaka nomuntu uyabona. So nje lokho anginandaba nakho. Wena mawunenkinga yalokho yilokho ebengikusho ukuthi ngicela uhambe uthi uyohlala. Bazoyekena ukukuhleka njengamanje ubusungiveze ku-TV. Kulungile mina anginandaba nokubukwa abantu ngoba manje nginenkinga ngifuna ukusizakala kulento. Bungayingane kwasekhaya-ke kwasekuqaleni. Bungayingane ekhaya kwasekuqaleni. Ukube nje ukhulume kahle nami ngikhuluma nawe. Nokuthi nje uthi uzwe ngomngani wami. Ukungithatha kancane lokho. Awukwazi ukuthi indaba zethu uyozizwa ngomngani wami. Kodwa manje Uhlangana naye eThekwini futhi nijwayele vele ukubonana eThekwini. Imini isilima. Kodwa manje Imini isilima. ngizwa ngomngani wakho kodwa Imina isilima. Imini isilima la. Wewe mama ungangiphakisela umoya. Ungalingi ungiphakisela umoya. Ngiyindoda la. Imini isilima la. Ngiyindoda kodwa la ekhaya. Uyohlangana nomngane wami eThekwini. Uyangikhomba. Imini isilima. Imini isilima. Nanga umuntu Imini emzini wami. isilima. Uyangikhomba manje. Imhlola yami. Uzohamba uzoya kini namhlanje. Angiyindawo. Uzohamba. Angiyindawo. Uzohamba ngoba futhi ngeke ngikwazi ukuhlala nalo muntu namhlanje. Angiyindawo. Ngeke ngikwazi isihlala. Angiyindawo. Pho yini yenza ukuthi ungikhomba? Ngidinga ukuthi uhlangane nomngane wami eThekwini. Niyokhuluma indaba zakwami. Hawu. Nokhuluma indaba zakwami. Ubani indoda la ekhaya? Uwena baba. Umngani wakho mina ngimazi kudala ngisakushela. Shuthi niyabonana eThekwini imini isilima. Oh, usuwenza ukuthi uphendule inkulumo. Kube ngathi yimi enginekhala. Imini isilima shuthi la ekhaya. Isuso yini yonke? Isuso yini yonke? Nomngane wami eThekwini. Hayi baba, umusa ukuba isilima. Ngizokuphekhela impahla zami. Angiyindawo kukwami la. Ngizokuphekhela. Angiyindawo. Kodwa sizokudasana kankani. Yimi indoda la ekhaya. Ngoba wena wenza iphutha elibi kabi. Ngibukanisa nabantu ukuthi ngihleli nje nomuntu ungifihlela into engaka. Okusho ukuthi ungangifihlela ngisho inyoka la nje. Nsimanje. Hayi. Mase kunje kwenze kanjani? Angiyazi lento ngoba usuyangikhomba manje. Ngiphamisela umoya. Kodwa yena ukhala ngokuthi ke kungcono mhlawumbe uthumela abakhongi kube yibona mhlawumbe abayocela ilokho abayocela inkomo zakhe kubo. Ngiyayizwa leyo. Ngoba ngeke akwazi yena ngoba ibona ababehambile baya khona ngithi. Kodwa leyo uthe ngikhombele ngeminwe. Hayi,
Ngiyaxolisa. Kushuthi inhlonipho nje Ngiyamxolisa. into ethanda ukumlahlekela. Mhlawumpe nawe wenziwa ukudinwa ngokukhala phela. Uyakhala bandla. Noma singazi ukuthi ukhalelani. Kodwa uyakhala phela umama, Nkosi yami bandla, Nkosi. Asimxolele. Sizama ukulungisa ngale ndlela esisho ngayo ukuthumela amakhongi. Uthini? Ebese ila ekhaya yena futhi. Hayi. Mina angizwa kahle. Awuyizwa lokuthi abelani. Ngizolala kanjani nalomuntu? Ngizolala kanjani endlini Iyodwa nendlu. indlu ikhona yilokho ebengikusho ukuthi mhlambe mina ngizolala kwelinye ikamela. Ayikho inkinga ngoba phela Ngokuthi-ke akafuni ukuhamba Hhayi, phela umuzi wakhe angithi. Hayi ngibeke eceleni lungile akalale kwelinye ikamera lokuthi ahambe. Umuzi wakhe Bese-ke angithi. Inyanga yabo futhi kuyabavuna nje konke. Kwaba yini njalo abantu besifazane bona kufanele bebe right? Hhayi kuyezwakala baba. Injalo nje indaba mfowethu. Hhayi sisi, uyamuzwa kodwa ubaba ukuthi uthi ungahlala kwelinye ikamera kodwa ngoba uthi ukuhamba ngeke uze ukwenze lokho. Ubaba uyisehluleki. Ubiza amakhamera ukuthi azokhuluma indaba zomuzi wakhe khona. Uyisehluleki sendoda. Ngakulobola kanjani manje? Uyisehluleki. Ngakulobola Ufuna yini ukukhuluma indaba zakwakho uze uye ko-TV? igama Ufuna elithi ngivele ko-TV? sahluleke lichaza ukuthi Uhlulekile baba. ngihlulekile. Uhlulekile. Ukhuluma indaba zakwakho. Ngakulobola ngisahluleke. Uhlulekile. Uhlulwa yini ukuhlala nami phansi? Uzobiza ama-TV? Abakhongi Ngikhuluma nawe abakhongi bakho bebe maphi? walwa nami. Abakhongi bakho bebe maphi? Bungabizi ingane abakhongi bakho. Ukuba usho njalo bekoba ngcono. Bekumele ube indoda, uyimele indaba yakho. Angiseyona indoda. Sekuwena indoda. Angiyona indoda baba. Kodwa bekumele ukumele kuba indoda kwakho. Angizona Ubiza abakhongi bakho, khulunywe lento le. ela sahluleke igama ngicela ungaphenduli nje. Ngiyaxolisa baba kodwa bekumele uyimele into yakho baba. Ubiza abakhongi bakho, hayi ukuthi ungibizele ama-TV. Sibukwe izwe lonke. Hayi, Manje kodwa uyavuma ukuthi uzohamba uye ekhaya. angiyindawo baba. Lapho-ke ngima ngey'nyawo, ngithi angiyindawo. Uzoya kule room engaphandle ngithi. Mina, uyena okhethile ukuthi akafuni ukulala endlini eyodwa nami. Uyena ozohamba ulala la efuna ukulala khona. Angiyindawo mina. Hey, inkinga le. Ngisenkingeni mina mfowethu ngoba nginibizile nganicela nje ngisenkingeni engingayazi ngoba ngizamile nokukhuluma nawe vele ebhowe ngola kanje. Ele sahluleke nje futhi igama hayi lingiphethe kabi kwalona nje. Sehluleke. Nami lobola kanjani uma ngihluleka? Ngiwakhe kanjani lo muzi? Kodwa-ke baba uma ungabuya nje wena le nkomo zakho ey'mbili, inhliziyo yakho nawe ngathi ukuthi le nkomo. Ngoba mfowethu ngiyakha ngibhidlizi. Mangabuya lezo inkomo ezimbili. Bese kuphinde ngihlawuleke phela ngoba ngirojiwe la. Ufuna ngihlawuleke ukuthi kungani ngifihlelwe indaba engaka. Sungaqhubeka uhlale nomfazi wakhe ekhaya. Engingayincenga phela ngizothini ngoba angikwazi ukuthi ngisebenze kangaka ngakha lo muzi ngahlala naye. Bese ngingubhidliza futhi kanjalo. Umama wekhaya lo futhi usamthanda. Ngiyamthanda unkosikazi wami hayi kancane. Ngimthanda kakhulu. Hhayi ngiyayizwa bhuti, ngicabanga ukuthi ukuyivala yindaba yethu. Kufanele bhuti silokhuzeke sizame ukuthi sithumele bona abakhongi yabo. Yeah. Kube yibona abayayo lapha bafike-ke bacele ney'nkomo zakho njalo ibuye. Sisi, ngicabanga ukuthi uyamuzwa ubhuti ukuthi indaba uyivala kanjani. Uzocela ukuthi athumele abakhongi kini ukuze acele le nkomo engathiwa arobheka zona. Aphinde ahlale nonkosikazi wakhe ekhaya ngoba akacabene nonkosikazi. Ukhona ukuthi nje nganibambe inkunzi kuphela. Ngiphatha kabi ukuthi ubaba obanje inkonzi. Kodwa-ke ngiyakuzwa-ke kona kodwa konke okushiwoyo. Ngiyabonga, ngiyabonga. Hhayi-ke bhuti ngicabanga ukuthi udaba lethu luqhumeka mase sizwile emva kokubuya kwabakhongi ukuthi bathini. Siyabona ukuthi lusithatha lusibeka lolu daba. Yebo ngingajabula kakhulu ukuthi ikhulumeke le ndaba idlule kumina. Ngingajabula kakhulu. Kuthunyelwe bona-ke labo bakhongi kubonakala ukuthi kuthekani le phambili. Yeah. Hhayi sisi. Hhayi ngicabanga ukuthi sesibongile thina futhi. Yeah. Ngicabanga ukuthi ungathini-ke nje kubabukeli boMzansi Podcast ukuyibongela nje ukuthi sifikile emagcekeni akwakho la noma nakube sihlushwe la imvula namhlanje kodwa sifikile emagcekeni akwakho. Ungathini nje ukuyibongela ngokufika koMzansi Podcast. Ngidlulisa ukubonga kakhulu kuMzansi Broadcast ukuthi ungihloniphe mangibacela ukuthi befike lapha ekhaya bezongisiza enkingeni ebenginayo. Ngibonga kakhulu ngifisa le ndaba yami ngathi ingalungiseka ngoba unkosikazi wami ngisafisa ukuyihlalela naye nje angimdingi omunye umuntu. So kuwukuthi nje kulunge le ndaba ke kubuye lezo inkomo zami nami ngihlawuleke umoya wami ke
Ngicabanga ukuthi ungaba ngcono kanjalo bhuti. Ngibonga kakhulu kuMzansi Broadcast ukuthi ufike lapha ekhaya lami kaNzimande. Ikhaya lami elifudumele leli elingenankinga. Yiyo nje le ndaba esuke yasengiphazamisa empilweni yami. Ngiyabonga kakhulu. Hhayi-ke babukeli bami, cabanga ukuthi niluzwile udaba lababa obhuti la kaNzimande esizamile ukuthi sifike sizolungisa. Benomama, into engijabulisa kakhulu ukuthi abaxabene, bazolihlala phansi udaba balulungise lulunge futhi ngale ndlela esivumelene ngayo. Ngiyabonga kakhulu, ngicela ningakhohlwa-ke ukukhomenta, ni-like uMzansi Podcast yasemasaneni sithi shelele. Ngiyabonga.